Awu odwa. Salini kumphambili kwesandla. Asibone kumphambili kwesandla. Basitamagusha. Phezu kwale nkundla singekathathwa kuni. Ngoba asizozibakata nje. Basitamagusha. Sufuna ukuthetha nathi sesithule. Thetha nathi ngokusaphila ngokwenyama. Basitamagusha. Yayivala nje ibuda. Katha nindiva. Akho mama. Basitamagusha. Samu ukuthi phezu kwale ngoma bhayi. Angibulele. Ithini baba? Basitamagusha. Kabulela kheche. Uyinyake emnyane eqandile. Engajongana ngubani na. Basitamagusha phansi kwesandla esihle sikaNonkundla. Phansi kwesandla esihle sikaNokhandi. Basitamagusha. Yayivala shini ifuna. Abantu abanyula. Phakathi kwezankundla zamampondo. Kwathi ingane zami ukusinkunzi zemizi kwizizwe. Sazinikela singafuni. Kodwa ke gqibeleni sade savuma. Tata mesaphila wasihlaba zombini inkomo ezethu umgoduso. Basitamagusha walalise yami, enhlokove yami. Basitamagusha walalise yakhe yayitheni. Basitamagusha. Kodwa wathi wokuqala ngeke sangifuna ukhala. Lathi igqirha lamqala ngele yeli. Basitamagusha. Yabonga ngoba yengikho. Basitamagusha. Sabukuthi masibulele. Hleka susini. Yini ke bakwenza malungu. Ngiyisela kwenge ngingomela abantu. Basitamagusha. Ukunophila ngalenga ngithaka ngeke.